Uzanye asikubingelela sikubukele mhlawumbe nje ukuyichaza kabanzi ukuthi sesikhuluma nayo ubani wakabani osuka kuphi. Hayi igama lami uThembi ngokaNgcobo ngisuka khona la eBabananga kungakithi mina ngikhuluma khona la eBabananga. Ngiyazi ukuthi igama likaCijimpi la khona kumele aqhamuka nezinsizwa. Lithini labazali? Oh elabazali kahle kahle ngithembi ngokaNgcobo khona la eBabananga bese kuthi nezinsizwa bese ngabezwa ngoCijimpi. Siyathokoza kakhulu njengamanje siyeza ukuthi la siyabona futhi ukuthi usendemeni ke yezomculo. Emculo omningi ke ekhona. Yini wena yakwenza ukuthi cha ukhethe ungena ngapha endini noMaskandi? Engakubeka nje ilento ngathi yabasegazini because ikakhulu ekhaya bakhule kakhulu obaba omncane obaba nje ubaba ngangikhumbula mayefika ebusuku ngo12 uze ngoMaskandi udlala uMaskandi kwakuyinto nje kanjalo bagcina nami kungena egazini lonto leyo. Mhlawumbe ngabe usunesikhathi esingakanani ukhona endemeni yezomculo? Sengino 3 years nje mhlawumbe ngifikile emthelweni. Mhlawumbe kulo 3 years mangaka mhlawumbe amacece ongathi ke usunawo? Amacece ngiseninawo ngicabanga ukuthi amabili ngoba ngifike ngaphipha ngaqala ukusinga track ethi uqome endaweni ethi nje umama ngithuma makhelana ukuthi ngona liphopho ushukela amazambane lo ngoma yaduma ngempela ngoba iyona ngoma yangiveza kakhulu kubantu bonke izimpela kuyahamba yadla kabi impela ngisho emsakazweni nako YouTube wenza kahle impela. Mhlawumbe nje awuthi nje ukusho ukuthini nje mawusho nje la ususho khona mangibona lo musho noma ungafuna ukusho nje usitshela kodwa ukuthini uzumlele osekhaya olalela hayi iyo lensizwa ngempela lesho ekhuluma lapho. Yakhona inkuzi kanamatiyela umfazi omnyama nengane zakhe intidane yadidabani ngoba yaphuma ushima amakataphe ngomnyama ethi mina ngusicutshula abafazi bebhoyini bempingu zisiphalaphala nguthi uvomncane bande ngephi waqeda bande kwelomkhwekazi wami zinkulumo zakho lemkhwekazi wazenza qeda haya ngiyeka ibongozi kodwa nje khona ingoma engaduma ngayo ngicathi bayayazi abanye futhi kunale ngoma engithi esipile kaphumi izophuma ngolesihlanu ethi okusala iyajola indoda yami kumanje isenza kahle ngisho lokuzaneni mangidlala impela kuyaqala ukuthi hayi sengifikile bese ngifike ngempela. Mhlawumbe imuphi lo mlayezo lo owusho ukuthi iyajola indoda yami? Ifike ithi emakhosikazi aganile ngicela ngiboniseni indoda yami ngiyayiphakela ngiyiwashela kodwa ukusala iyajola noma kunjalo isajola kanti kuphi kufanele ngikwenze ngoba ngiyakwenza konke kodwa still iyajola indoda yami. Siyazi ukuthi kwane COVID phambilini mhlawumbe kube kanjani ukuphazamiseka mhlawumbe emva kwe COVID ikuphi osukwenzeni? iCovid isilimaze kakhulu iCovid ngoba izinto eziningi siluzile njengomcimbi nani kodwa ke njengamanje sekuyapick up sekuyabonakala ngoba njengamanje ngifuna ukukhohlisa kulezi insuku nje umasipala basasenzela kahle sisaqashwa impela nje ubona nje basiqashwe nakhona lana saza kahle impela ngoba nje izolo kade sodlala le eDondotha empangeni ilokho eDondotha empangeni emidlalweni osaliwa ngoba mhlanje sesila sasa futhi sodlala esikhawini lapha esikhawini ngolesibili esikhawini lesibili emidlalweni yasemhlathuza. Mhlawumbe sesiphethe ikuphi nje ongafisa ukutshela umbukeli ngasekhaya nokutshela abathandi bomculo bakaMaskandi nokutshela nje abalandeli bakho? Engabatshela khona nje ukuthi bafethu uCijimpi usefikile khona futhi uza ngamandla futhi yazethemba mayefika stage ngicela isupport futhi besilandele kakhulu ko YouTube because iwona into sesithola ngayo imali ama-CD asadayisi kalula kodwa ngicela ukuthi besifollow kakhulu manje uCijimpi Ngcobo ngiphinde kubakhuthaze nabazamayo abanye bafethu into osukuyizama ibambisisa esikhathini sanamhlanje ibona into sesiphila ngayo nje. Sithokoza kakhulu ke insizweni ke uCijimpi ke ngokaNgcobo yena kade sixoxisana nayo esibheka nje umsebenzi wayo ukuthi ke isimba makuphi ke lo msebenzi cha iyasho ukuthi cha kuyazameka khona yakhuthaza futhi ukuthi nawe futhi abangasekhaya noba ukhona ke futhi endimeni yomculo noma futhi ke usafisa ukungena endimeni yomculo ukubekezela okubalekile ngokana ukubekezela ikhona impumelelo. Sithokoza kakhulu igama lami uGeshe ngomzwakhe sakhile uDixon Mkhobo skipper sengane sanebe ngathi phela ngothandiswa le Olondi epheshwa ke lathi ngiyathokoza.